Sanibonani Dumelang, Limatoro Bonjo Mambo VP. Izihlabani zikaMaskandi okunguKhuzani noMthandeni seziphumele obala ngokusaphotha uMafikizolo nengoma yakhe entsha ethi Uyoncenga Unyoko. Njengoba le ngoma ishisa izikhotha kulo nyaka, kuqale uKhuzani wabhala iposti kwi-page lakhe ethi le ngoma njengamanje kuma-trending songs iyona engunamba 1. OKabza Small beza ngemuva kuyona, wathi kuyacaca sesiwuhlukanisile unyaka sangena ku-2026. Kwabe sekulandela uMthandeni enza ividiyo lapho akhulume khona ethi njengoba uMafikizolo wabhala wathi ucela ukuthi engamphazamisi kulokhu ngoba khona into afuna ukuyibona njengoba ekhipha lesikhathi akhiphe ngaso, wathi uzomhlonipha isicelo sakhe amdedele, wathi ucela ukuthi kube yiyona ngoma le ezohlukanisa unyaka. Wonke umuntu nomlandeli wakhe ucela ukuthi avotelele ngoma kaMafikizolo njengengoma ezohlukanisa unyaka ngoba yena akafuni ukuthi abe nomona kube ukuthi usephazamisa le nsizwa, njengoba kucacile ukuthi le ngoma yayo isemzweni yabantu ngale ndlela kulo nyaka. Wakucizelela nokuthi akaqali uMafikizolo ukuthi ashaye ihithi, uhlale kwenza unyaka nonyaka. Khumbula ukuthi uma ubheka lapha kuma-digital stores, le ngoma njengamanje ibheke ku-8 million views inesikhathi esingangenyanga kuphela nje for iphumile, nokukhombisa ngokusobala ukuthi inamandla angakanani le ngoma kubantu lapha eNingizimu Afrika njengamanje ithandwa kangakanani. Wasethi-ke uMthandeni kodwa uma kwenzeka kube khona omunye umculi ozoqhamuka kulaba abasazokhipha afike futhi naye aqhamuke nengoma emnandi, bazoxokiza beshintshe bethi hhayi akuvotelwe lowo mculi kube uyena ohlukanisa unyaka uma kuwukuthi leyo ngoma ayikhiphile ingaphezulu kwale njengamanje ekuyiyona asebeyikhombile ukuthi ifanele ukuthi ihlukanise unyaka. Ungasitshela ku-comment section ukuthi ucabangani ngale mibono yamaqhawe nesenzo sawo ukuthi aphumele obala ukuthi hhayi no, umfana ufike kwezwakala impela, uyakufanela futhi uyakudeserve ukuthi ahlukanise unyaka kule game ngayo ingoma yakhe eshisa izikhotha ethi Uyoncenga Unyoko. Uzokhumbula ukuthi uKhuzani usengene kabili ezingomeni ezihlukanisa unyaka wawuhlukanisa kabili, uMthandeni usengene kabili ezingomeni ezihlukanisa unyaka wawuhlukanisa kanye. Kanti lokhu abakwenzayo kuzokwandisa isibalo sabaculi bakaMaskandi abathola leli thuba lokuthi bezithole nabo besemlandweni wezingoma ezake zahlukanisa unyaka, njengoba bake benza noNto Encane noMroza Fakude, nabo bake benza bawuhlukanisa unyaka ngoFan Dam. Lokhu kukhomba ukuthi kungenzeka ukuthi uMthandeni njengoba ade kufanele akhiphe njengoba kuyinyanga yamandulo uSeptember nje ayethembisile, kungenzeka ukuthi akasezokhipha kule nyanga ngaso isizathu beli sokuthi uzobona ukuthi akathi ukudeda ukuze kungaphazamiseki izinhlelo nezifiso zikaMafikizolo zokuthi athole ithuba lokuthi ahlukanise unyaka ngale ngoma yakhe njengoba ikhomba ukuthandwa ngale ndlela abantu baseNingizimu Afrika. Cishe naye useyokhipha ngabo oNovember kanye nabo oKhuzani, njengoba kulindelekile ukuthi uKhuzani uzokhipha ngoNovember njengenjwayelo njengoba ehlala enza nje unyaka nonyaka. Zingakho-ke besiziphethe kuze kube ngokuzayo. Danke, ngiyabonga.